Alright, ake ngibingelele kubunako lapho kufinyela khona ezobuciko mithi igama uMelisizwe Bongumusa umfowabo kaMnomia phansi enkandle Friday la ngiqhamuka khona kwesenkosi yakwaXulu. Njengamanje ke sihleli nensizwa abayibiza ngomajongosi, insizwa yaseBhamshela. Sawubona mfowethu. Webhuti niyaphila kanjani kodwa? Siyaphila mfowethu. Sithi namhlanje ake sikuthinte njengensizwa esiyibonayo lokhu iqhamukile einkundleni zokuxhumana, lokhu ivuthe njalo. Ilokhu ishinto maka enza abagcwele la nami ukhona nowami. Mfowethu, akusixoxele ngomsebenzi wakho osunawo nokhiphile ukuthi uhamba kanjani einkundleni zokuxhumana. Ngizoqala ngibingelele nje abalalele umsakazo wethu esiwuthanda kakhulu. Ngiphinde ngibingelele nawe bhuti ngokukhethekile. Cha, umsebenzi ukhona online, isihloko maka enzo nje ngikhiphe EP ehamba kahle kakhulu ngokwami. Engibona ukuthi abantu bangisupporta kakhulu, engisafisa futhi bengisupporte ngaphezulu lokho abangisupporta khona, ngoba umsebenzi mawuhamba ngendlela yokuthi ingoma ama-viewers azo ahamba ngokucisha lingana, ayike efuna ukudlulenya, ayike efuna ukusala. Lokho kusekomba ukuthi abantu bayawuthakasela umsebenzi futhi kukhona lapho ongase ugcine ufike khona. Kodwa nje into esicela kakhulu kubona bonke abantu nje abasilalela ukuthi besiphi support kakhulu. Siyakuzwa ke mfowethu, namhlanje uzobuza omunye naba abantu beqephuza beshona le. Yebo ngishilo mina ukuthi umajongosi ubani lensizwa engikhuluma nayo namhlanje. Ngizothi nje mfowethu, ngokwabazali ngukhayilisho wamthula isibongo ngidabuka kwamaphumulo endaweni yaseBhamshela ngaphansi kwenkosi umthuli. Mfowethu, na umbuzo oqhamukayo, ngabe umculo uqale nini noma uzibone nini ukuthi wena usungaba umculi? Bhuti sekunesikhathi eside kakhulu, ngeke ngisho ukuthi mhlambe kodwa nje sekunesikhathi eside umculo ngikwenza. Ngasho ukuthi nje lapha nako 2011 lapho bengisebenza khona nobaba nje obe umuntu oyishayela isinqe sokuvala nje indlela yabo mekuthiwa umzibandlela. So bengisebenza naye kakhulu, kwaze kwayinto ejwayelekayo nje le ukuthi hayi kwase kuthi la ko COVID-19 mina ke nginzalo ye-COVID la emculeni. Kase ngishaya ingoma ke eyayithi sengifela lona lolu uthando. Leyo ngoma leyo naye yathi ukuvela kubantu, kodwa kwangazeka ukuthi ubani kahlehle. So kase ngiqhubeka lapho ke ngabona ke nami ukuthi no, lento engiyenza kahlehle iyaphila futhi isangaya phambili. Ngase ngiqhubeka lapho ke ngilokhe ke ngiqhubeka njalo ngizama, kwaze kwafika khona umthobiso kamaphumulo abambiza isigameko owafika wangisiza wasengifaka e-studio ngo-2021 la ngakhipha khona i-album eyayithi isihloko sayo amanxeba enhliziyo. Ngabuya ngo-2022 kwaba nengoma ke lapho 2022 naye yaphinda yadida ethi mama ngikhulile manje ngiyekeleni ngiyogana. Eyadida abantu abaningi ku-TikTok, nakhona kwangatholakala ithuba lokuthi igcine itholakala ukuthi ekabani. Kodwa ke saqhubeka nje nayo, saphinda sangena kwisitha sikababa ke ngo-2024. So ku-2024 ilapho ke ngathi uNkulunkulu nabalandeli bamaskandi bonke nje bakwazile ukuthi bengithathe bengiveze kancane ekutheni ukuthi ngiwuze umuzwa wokuthi cha nakho nami sengiyaqala ukuthi ngibe umculi. Mfowethu, sifisa ukwazi la ukuthi yini ekuqhuquzelayo mawuzobhala ingoma noma yini efikayo kuwena mawuzobhala ingoma, and ubheka kanjani ukuthi yazi le ngoma iyona engasiyiye kubantu, mhlambe umqondo ukuthi uyikhethe ingoma ukuthi le ngifuna ukuyidayisela abantu le? Mina umculo mengikwenza webhuti, ngeke ngithi mhlambe kuba nento engathi kuyenzeka kuyifikela ingoma nje ngisebenze phe kwayo ingoma, kuyenzeka futhi ukuthi ngibona into ngibhala ingoma. Kodwa nje into engayisho kakhulukazi ngomculo wami mina ukuthi ayikho ingoma engithi ingcono kunenye, kodwa ngihlezi mengenza umsebenzi wami ngithi le iyona ngoma ekufuna ngiyenze. Ngaso sonke isikhathi nje ngihlezi ngithemba umsebenzi wami, ngenzela ukuthi nje ngikwenza ngoyiqiniso ukuze abantu bezothokozela. Uyabona ke mawusho ukukhuluma kanje usufuna ukusinqinda umlomo, kodwa sizowubuza lo mbuzo. Iyiphi ingoma okuyibona ukuthi yabona le, hayi manje
ngiyabheja ngale ngoma, ngiyayikhetha le ngoma, iyona ngoma engathi noma kuthiwa ngifikaphi le ngoma ngeke ngiphume stage ngayidlalile. Noma ngathi ngeke ngiyikhethe ngokwenhliziyo yami ingoma ngoba umsebenzi ngisuke ngingawenzeli mina. Engisuke ngikwenza ngingathi ngiyafana nesangoma, ngathi ngiyafana nomuntu ophilwa yidlozi noma isithunywa esithile ngoba konke ngisuke ngikwenza ukuthi kulapha abantu futhi kusiza abantu ezinkingeni ezinabo. Kodwa ngeke sengingasho ukuthi ngeke ngimshiye umama ngikhulile, ngeke ngishiye isitha sika baba, ngeke futhi ngishiye iqhwaga ekuyiyona ngoma ekhona njengamanje lapha online engicabanga ukuthi iyona esancenga kaphambili kulezi ekhona ize noma zilandela ngemuva nazo engafuni ukuhlulwa, kodwa ngingasho ukuthi iyona ngoma engathi sahamba phambili kakhulu. Engicela ukuthi abantu nje bengene kwi-channel yami lapha ku-YouTube befike besubscribe, benze konke okufanele ekutheni ukuthi kungakhulisi iciko njengoba ngumfana osakhula. Yeah, usekhulumeke wanqephuza waveza yonke into ayifisayo uMajongosi. Nawo komunye umbuzo uMajongosi mfethu, ngoba namhlanje sifuna nje ukuxoxa nawe, sikuhlabe ngemibuzo nje mfethu, sifuna ukwazi ngawe, sifuna ukuhamba nawe uhambo sibone ukuthi ngabe yini mfethu, yini ekwenza uqine makwenzeka ubhekana nengqinamba emculweni, ukuthi nje mawuthi yabona ngihlangana nengqinamba, iziphi lezi zinto ezikwenza wena ube strong noma ongathi mawuyitshela omunye umuntu uthi mfethu mawubhekana nalobo umzima nakho ongafanele ukwenze eziciko? Webhuti, umculo uyenye into njengoba ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi lento iyafana nokuba ubungoma, iyafana nokuba umuntu omfundisi, iyafana nomuntu osuke ephethe into akaphathiswe yona. So uma uphathiswe into awukwazi ukudikibala kuleyo nto leyo. So ngakho ngaso sonke isikhathi uhlezi unamaqhinga noma unezinto ezizokulwela eceleni zokuthi ukwazi ukunqoba le mpo osukubhekene nayo, ngoba usuke ungahambi wedwa futhi usuke ungeyiwena kodwa usuke usebenzela abanye abantu kwesinye isikhathi. So ngakho-ke mina ayikho into engike ngithi ngingaphela amandla kuyona ngoba umculi iwona engisuke ngiwuthanda ngenhliziyo yami yonke bese ngenza yonke into ngokuthanda. Kunjalo mfowethu, kunamaciko akhulayo abukelayo kuMajongosi njoba eqhubeka ekhula. Mfowethu, iziphi ingqinamba ezinye ezinzima ekubeni yiciko othola ukuthi liyakhula mhlambe wena osuke wahlangabezana nazo, mhlambe singasho ngokuqashwa noma ngokuba uthola ukuthi uyaperforma kuthiwa hayibo eyakho le ngoma? Iziphi ingqinamba nje mfowethu okubhekane nazo mhlambe ohambeni lakho? Mina ngizothi okwamanje azikho iningi ngoba ngisaqhamuka noma ngisavele ngekhanda emculweni alakaveli ngokuwanele. Ingqinamba eziningi angakabi nazo, kodwa ngingasho ukuthi mhlawumbe kuyenzeka uthola ukuthi kudlala ingoma yakho nje nawe uhamba lapho ihambela khona, kodwa kube ukuthi-ke ungaphikiseka ukuthi yakho ngoba phela awakabonakali kahle. Kodwa nje kubafowethu abasafisa ukuthi bengene la sengikhona noma abafisa ukuvela ngekhanjana la sengivele khona, cha ngithi bafowethu asibekezeleni into uyenze ngoba uyithanda, ungayenzi ngoba uyibona yenziwa uMajongosi. Yonke into yenziwa ngemali. Mawubona ukuthi lento leya ayifanele uyenze, ungathathi imali yabazali noma ungathathi imali yakini ugcine uyifaka entweni engeke igcine ikisa phambili noma ungenayo inhloso ngayo. Sesifoqa sesibheka ngasekugcineni, sekufuna ukugabisela ngezithande bese ngibheka kwelakithi eFriday enkandla. Awuthi ngeke ngithi nje ngibuze naye imibuzo ethi ayibe mbili ibe mthathu nkabi yakithi. Iyiphi indlela oyisebenzisayo ukuze uhlale usematheni kubantu? Webhuti, mina nje ngingakusho iyona ingoma engihlezi ngifisa ukuthi nje ikhule njalo. Mengenze umsebenzi ngiye ngifisa ukuthi lo engiwenzile ube ngaphezulu kwalo engiwenzile njalo unyaka nonyaka. Ngeke ngithi nje ngiyifundisa ukuyihlula mina phela. Ngabe inkundla zokuxhumana ziyalekelela ekuthenini amaciko akhule? Zilekelela kakhulu futhi njengo TikTok. Mina ke ngiyinzalo yawo TikTok. Abantu abaningi abamaziyo uMajongosi
bamxoshe khona ku-TikTok base bayamzama ukumsupporta. Ngibonge nje kakhulu naku Bhutuntethe uMr Habe ethelela uMfokandlovu okuyena wathi naye mebona ukuthi naye intwana iyaphusha abuya ngicathulisa ngibambisa ngoba mina ingoma zami beyingatholakali online kodwa okunye kwakho ngikucathulisa oyena naye ngokubuza kwabaphambili ukuthi madoda nginentwana ethile uMajongosi ezinye zezinto akanalwazi ngazo ngicela ningisizele so ngase ngisizakala kanjalo noma ngingakasizakali ngendlela ekufize ngabe ngisizakala ngayo ngiyalifisa ukuthola usizo ngiyafisa ukuthola abantu abangangisiza njengeyinkampani engakwazi ukuthatha umsebenzi wami zokukhulisa uye phambili ngoba okunye kwakho siyakwenza kodwa ngeke kufinyelele lapho ekungabe kufinyelela khona ngenxa yokuthi amandla awekho ngale ndlela esifisa ngayo. Sizwile engomeni iqhwaga sizwe imbongi yakho lapha ithi wake wangena emncintiswaneni okwathi umayivotela angazi kwakunjani imuphi lo mncintiswano owake wawudla wasala neinhlamba ngemva. Webhuti mina ngeke ngangena lapha na kwigcwalisa spring picnic lapha na kwi-top 15 idle nje unumber 1 kathathu lapha yana njengomfana igcike lisakhula lokho kwangijabulisa kakhulu ukuthi emcimbini omkhulu kangaka uMajongosi usengaze abambe unumber 1 kathathu einkunzini engaka lokho kwangenza ngayithemba ngayinikeza ithemba lokuthi kusho ukuthi lento engenza iyaphila nabekabe bengivotela ukhomba ukuthi bayakholelwa kumina lento lebiyofuna ngihlezi ngiqhubeke nayo ngoba baningi kushuthi abasakwazi ukuthi lento le ingabaphilise ngenza. Kunezimpi ebezikhona komaskandi phambilini ungayigqugquzela lezo zimpi ukuthi iphinde iqhubeke ebeyikhulisa amagama abaculi kodwa kwenye indawo zibe zibabulala ungayigqugquzela leyo nto ukuthi ayiqhubeke ibe khona noma awuvumelani wena nakho. Mina ngeke ngithi ngiyavumelana nakho ngoba nguMajongosi ngoba ngizama ukuvela nje ngokhakhayi lo ngivela ngalo akukho lapho engake ngathi nkente komunye woza kwethu mhlambe ngase ngiyavela kodwa ngazama ukuthi ngibe nje nendlela yokuthi ngibe nengoma ezoba nemessage ngibe nengoma ezoba nento ecacile ekhuluma nabantu lento edingwa abantu abayidinga emculweni ngase ngithi hayi iyona ndlela yokuthi mina ngikwenze kodwa nje kwabanye abafethu cha mina ngifisa ukuthi bekwenze lokho ngoba nakho lokho kuyasilimazela umculo kakhulu ngoba sigcina sesinoqhawe lami egcina sesingakwazi ukuthola ithuba lokuthi sibonakale ize noma sinengoma enkulu. Kulungile sesiyavalelisa imuphi umbono noma ofisa ukudlulisa mhlambe ku-interviewer interviewer mhlawumbe ongakusho emazwini okuyigqugquzela noma kumaciko asakhulayo. Obhuti mina ngathi nje abafethu abaqhubeke ngengoma eright ngengoma engenalo udlame ngengoma eyakhayo ngengoma ebuyisa ithemba ukuze siyonqoba ukuze nomaskandi uyokhuluye phambili ngaso sonke isikhathi yebo ukhulile kumanje kodwa nje ngithi bafethu sonke asibeni ngendlela eright siqhubeke umsebenzi singalahli lokho kwashiwa abadala obabuphushukela. Mfowethu sesiyakho kade sivalelisa kusho ukuthi kumnandi ukuxoxa nawe mfowethu sesiyakhona sesibheke phansi kwelakithi kodwa ke angifuni ukuqambela abantu amanga mfowethu siphe noma imuphi umuntu eingomeni zakho ezikhona kodwa futhi bengakuthokozela ukuthi uzizwise kule EP entsha okuyiyona uyikhiphe ngomhla ka 10 ku June angithi. Hayi cha mina ngoba abantu abaningi bazi sithi asikaba zoka thibale tshela ukuthi ngiyohlala ngencane laba bexaphaza ubabwami babe tshela ukuthi ngiyohlala ngencane laba bexaphaza ikeshalami sengikhulile manje baqala lesitha kaliboli singajezile then message yasuka lapho ingoma ezikhona njengamanje ezintsha ezikhona laphana online kunengoma laphana ethi isiqhwaga iziqhwaga ethi uyafana mina nezophela umanze ngumthizwa ngesami
ukhuluma ubhemfanazi phansi insizwa uyayibona lezi insizwa ezaziqwaqa lingakithi sezala labo bandayo phela umhlaba lo. Angilwi kodwa ngigqugquzela abafowethu ukuthi lezi bhama abayiphathayo abayiphathe ngendlela enhle, abangathi mebeya lapha la kuthengiswa khona ibhamu kube bona sebeyothenga umnsizwa, kodwa abathenge ngoba nakho befuna ukuvikela imindeni yabo noma impilo zabo, kodwa akungabi yona yonto asebeyibona kuwumnsizwa ngoba asikho isiqhwaga esingaguqi. Hayi mfowethu kulungile, siyabonga. Sibonge isikhathi sakho, sesiyavalelisa siphuma kanje. Melisizwe okaMnomiya kwezobuciko media, bengihleli nensizwa bathi uMajongosi umfoka Mthuli. Siyabonga mfokakithi. Siyabonga kakhulu futhi siyabonga. Ngiyacela nje kakhulu kubalandeli bonke ukuthi behambe beye lapha na YouTube beyolalela ingoma kaMajongosi. Lokho ikona okuyongikhulisa, ikona okuyongenza nami igama lami libalwe kanye ney'nkunzi. Danke, siyabonga mfokakithi.